Hey guys, ngizwa kuthiwa nina ebafaneni nifuna ama-1000. Mina mangithi abafana baniphi imali ngisuke ngisho 50 rand. U50 rand wokuthenga uyoswida endleleni noma u50 rand ukuthi ugoduke. Yebo phela. Ngifuna imali engaga. Kwaye nini ningenayo? Laba bathi kumele sibanike imali ukuze sibabonise ukuthi sibathanda kangakanani. Benga-understand phela ukuthi ba-supportive usho ukuthi kumele ugive imali nentombazane. Uma kuwukuthi imali iyona ebonisa ukuthi umuntu uyamthanda, futhi bona basithande njengoba bengasiniki. Ngasimpela sho siyanicabanga ukuthi bayapholela lokufana lo. Ngoba manje ni expecta too much from umuntu wesilisa, indoda must. Yonke lento le equgumezelwayo entsha nje inegama lesingisi elingekho ezulwini. Oh allowance Indoda must.